Enye ividiyo nje mangaphane kuwukuthi ibhizinisi lakho livalekile, umuntu ohlukumezekayo, kunomakhelwane nje wavele wasuka wavumbuka wavula ibhizinisi elifana nelakho, wenza into efana neyakho, and udayisa isishemiyane ngala naye udayisa isishemiyane ngale. Njengamanje zishukana imbodla niba ngama-customer, niyaxabana kubi, nixabene ubendle. Lalela-ke ngikwenzela into ebelula, ukuphila kube lula. Ngikwenzela lento, thatha ilentuzana uvevane noma uthathe isida akhutha. Thatha isida akhutha, ubese uyayimasha uyimasha, ufake amanzana, ufake ulentuzana, usawudomahla ucaphunwe ngeminwe yakho, eminwe yakho yo5, ukhulume uma ucaphune kayi7, ufake emanzini. Emveni kwaloko uyahamba uyochela ebhizinisini lakho, noma kuthiwa ubuphi ubuthakathi abafake khona, noma kuthiwa bagqibela ikhanda lenja babe sebafaka ingidi phakathi. Emveni kwaloko bafaka mhlawumbe ikhanda lengwenya, faka ikhanda lengwenya babe sebaligwinyisa ingidi nekhanda legusha phakathi, bakuvala ngayiphi indlela. Lalela lapho uzovuleka, hamba uchele ngalento ebhizinisini lakho, ibhizinisi lakho lizovuleka. Lokho engikushoyo into engiyaziyo esengingayinikezeza abantu. Ngikunikeza lamalentuzana lawa, lama-direction ukuthi ukwazi ukuthi uphile, ukwazi ukuthi uhlale, abantwana bakho bakwazi ukuthi badle, ngoba phela usuke wenza ibhizinisi, usuke nawe ufuna ukuziphilisa. So angavele kuvuka umuntu ecaleni kwakho amise itende nje, emveni kwaloko bese lakho ibhizinisi liyashabalala. Yini la kwenze yona? Khona umkhuba asuka wenzile, yini ama-customer asuka bese ehamba yakuyena engawahlisanga ama-price. Makube kuhle.